Uthi usisi Malwandle, kwathi ugogo esegula kakhulu, sengibona ukuthi cha hayi intombi endala isingahamba noma inini, inhliziyo yami ibuhlungu, ngibona kahle ukuthi naku ngizohanjelwa isalukazi sami okuwukuphela kwaso esiwumndeni kumina. Uthi wayeloku ebelesele lento mangabe eyisho ugogo ingangiphathi kahle uma eyisho ngoba ngangingayazi ukuthi iqonda ukuthini. Uthi wayeloku ebelesele ethi mzukwane wavala amehlo ngize ngenze sure ukuthi ngiqoqa wonke amaphepha akhe namaphepha ami nako konke okuqondene nami, ngithuthe ngiphume ngihambe ngiphele la ekhaya ukuze ngiphephe. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka uMalwandle lo, Lwandle kalwela lwezibhedlela zonihambela le kude phezulu. Do join. Kodwa-ke kuzona zonke izinto ugogo angifundisa kahle kuzona, ukuthi noma ngabe sekunjani ngize ngingalenzi iphutha lokuthi ngingabi nawo umasingcwabisane empilweni ngumuntu nje ngiphila. Yingakho-ke nawe ngizokucela ukuthi ngicela ujoyine u-AVBOB Dream Team on my link down below. Ngizoshare i-link. AVBOB no-Cell C bayakusiza ukuthi ukwazi ukuzenzela imali uphinde ube nomasingcwabisane ongagcina uzikhokhela mahhala ha. Ngani? Ngoba bakunikeza i-training enough ukuthi ukwazi ukuthi ukunikeza abantu ama-SIM card for each and every SIM card you give to a person and they buy data, they buy airtime, you get 20% out of it. Kanti for each and every person omsendela i-link yakho ajoyine u-AVBOB Dream Team, lowo muntu athathe umasingcwabisane ozobhadala. Lowo masingcwabisane uyakwazi ukukhokhela wena i-commission for the rest of i-life yawo. As long as usase-active, AVBOB will always give you an incentive and pay you cash towards that. Okay bafethu, ngifuna ukunikhombisa ke la ne i-back office yami le nabona la Andile Ngcobo mina lo ne. So ngirenkile ngabo bani ngabo team leader. So ukhumbuleke ke njengoba sengu team leader nje, buka abantu aba direct sponsored by me abakhokhela ama police bawu 18. Those are my direct downliners abakhokhelile ama police guys ne. Sorry about that. This simply mean sengishotela abantu abawu2 ukuthi ngibo bani ngibe u-bronze in terms of ama numbers. So ingqondo yami sithi it let me increase the numbers so that I will have at least 30 people that have paid for their policies that are directly sponsored by me. Then after that I need to do what? I need to do this. Let me practice 3 lines here. Press where it's written commission, press where it's written rank. Then from there, I know you can't be seeing this, but you will see from here, guys, on your back office. Then I will need 30 people, so that I will be a what? So that I will be a silver. So that means still 30 people who are paying for their policies. Then I will go back to my team structure and build my people. Make sure that they are ranking up. Because if they rank up, as I begin also to create 4 times core 7. Then simply mean I will have 4 times core 7, 4 times team leaders, 4 times team leader. Then from there, in fact, it's 2 times team leader there. Yeah, 2 times team leader. Then from there, I will need also to have 8 core 7. Once I have 8 core 7, the company will give me how much? Will give me 8,000 rand rank bonus once off. Then from there, I will be earning 4,000 rand under a silver rank holder with business. That simply means my minimum earning will amount to 4,000 rand as a silver within this business, as a silver rank holder. That means, guys, I will be making a killing. Remember, there are also incentives, guys. Our people are paying for their policies. The company is also giving me point system that I need for sure to actually rank up even further with business. So that even if I were to go to the cruise, those people are maintaining me. They are making sure that I qualify for that cruise. So let me show you my commission for now. The commission that I currently hold. My commission. Yaqilaza manje guys lento yaqilaza lento. That's my current commission I'm sitting with, guys.
Ngohlale ngisho ukuthi izindaba zala ekhaya ziyakha, ziyakhulisa, zisifundisa impilo, zisivula amehlo, kanti-ke akuzona zonke ezijabulisayo ngoba ezinye azidingi ngisho ukuthi siziculele. Igama lami ngoZandi Sibongo Umfeka umalwandle lo, lwandle kaluwelwa lwela zinkonjane zona zokuthi zihambela le kude phezulu. Sondela sizofunda ngempilo ngoba inzima yona. Uma ufuna ukungibhalela indaba yakho, ungakhohlwa, you can voice note your story 071 941 9417 071 941 9417. Uyangibhalela usisi uthi Malwandle, siyabonga. Siyazibona indaba zakho, ezinye zimnandi ziyahlekisa, ezinye ziyakhulisa, kodwa-ke ithi nami ke ngishare sami isitori esangehlakalela kudala ngisemncane. Uthi igama lami nguSindiswa. I don't mind ukuthi ulisho igama lami ngoba vele labantu engikhuluma ngabo sekade bafa. Umalume sewashona, ugogo sewashona, umuntu engicabanga ukuthi usaphila or engizothi ngamgcina esaphila uye umalumekazi Sikhohlakali somfazi engingasazi ukuthi umalume wayesicoshiephi, kodwa-ke angimgxeki ngoba wayekhohlakaliswa indoda yakhe ngoba babekhohlakele ngokufana nabo. Uthi Malwandle, ngikhula ekhaya igceke elikhulu linezindlu ezimbili. Kuleli gceke leli elinye indlu enkulu lapho mina nogogo ngihlala khona, sizihlalela nje sowu-2 nje qwaba nesalukazi sami, akekho omunye. Kule enye indlu kamalume nomfazi wakhe ongenangane ongazele. So okusho ukuthi la kuleli gceke liphelele lilikhulu lilingaka, yinye kuphela ingane imina, ingane la kuleli gceke. Ngalezo zikhathi Malwandle ngifunda abo grade 10 11 ngilapho nje ezigabeni zase high school ngila ko 17 18 iminyaka yami. Sizihlalele emakhaya, ngihlalele kamnandi, kodwa-ke okubaluleke nengangiqaphela kuna wonke kule mpilo yala ekhaya ukuthi kahle kahle umalume uyamzonda ugogo okuwuma wakhe. Ukuthi ngasiphi isizathu angiqondi, futhi nogogo umalume akamthathisi okwengane yakhe, umthathisa nje wesikhohlakali nje sento angayifuni ngisho endlini enkulu. Ngangimncane ngingazi ukuthi kwenzakalani ngoba mina nje kwayisekuveleni kwami nje kokuzalwa kwami. Angimazi uma ngizange ngimbone ngamehlo. Ugogo wangitshela ukuthi uma wahamba ukuzalwa kwami akaphindanga abheke ngemuva, wahamba ethi uyofuna umsebenzi eGoli. Kusho ukuthi iGoli lamgwinya noma kwenzakalani ngoba kuze kube yinamhlanje Malwandle ngamfuna, sengimfune everywhere, ngibuya ngisho kokhumbula ekhaya angizange ngize ngimthola, akazange azavele ngisho nangonwele. So ngakwamukela ukuthi kusho ukuthi wayengangifuni from ekujuleni kwenhliziyo yakhe, noma sengimfuna mhlambe wazifihla noma mhlambe sewafa angazi, kodwa nje ngavele ngenza I made peace with the fact that ukuthi kusho ukuthi uma wami kwakugogo lo owafayo. Uthi amagama kagogo ayisoloko enkeneneza njalo endlebeni zami ukuthi njalo ugogo wayehloloko ehlo esaziphilele nje ugogo right, wayehleze esho ukuthi Sindiswa ubongisiza ngani yami, mina mzukwane ngavala amehlo ngaliflathela leli, ubongisiza uqoqe amasakana wakho wonke, uqoqe amaphepha akho, uhambe uyokhuthuluza lapha esikhwameni sami. Unesikhwama sakho ugogo ayisibeka phezulu kodrop esasifihliwe sasaziwa yimina kuphela naye ukuthi sihlala lapha sikhonani, kusona ukuthi wayesho ukuthi kulesa sikhwama khona umasingcwabisane khona ibhuku lasethala la ugogo wakunamasentshana khona ayewabeka, wayesho ukuthi ugogo lamasentshana uwabekela mina ukuthi ngamzukwane sengiqeda isikole mangifuna ukuhamba ngiye ufunda e-university ngothatha kulawa amasenti lapha ngihambe ngiyokhipha. Washo nokuthi ungibhalile ukuthi makuthiwa ngiyafa yimi ngiyokwazi ukukhipha la amasenti asethala. Siyabazi-ke abantu abadala nalawa amabhenki asethala babelikhonze kakhulu la bhenki futhi belithembe kakhulu. Uthi hayi-ke nangempela-ke siphile kugogo. Uthi lalela Malwandle, ngangingaconsi phansi kugogo wami, ngangiyimbali eqhakazile futhi nami ngangingane enhle eziphethe kahle, ehambela umkhosi womhlanga, ekhuthele esikoleni, ephasa kahle, eculayo, active, yazidansela, engenzi nje nezinto ezibheke eceleni. Ngangingane nje engahluphi ngalutho, kodwa ngangisoloko ngizibuza ekukhuleni ngisasemncane ukuthi kungani njalo ugogo makushaya u8 before ngilale anginikeza amaphilisi. Athi ngisho sekuthiwa ngiyagula Sindiswa ngani yami, ungabokhohlwa ukuthi njalo uma ngabe nje iwashi lime kanje, ukuthi ugogo wangifundisa iwashi-ke ngisemncane, uma ngabe nje iwashi lakho olude selime kanje, olufushane selime kanje, kusho ukuthi lowo u8 o'clock ebusuku uze la ku-wardrobe uzothatha lamaphilisi, uwathathe kanje uwaphuze. Uthi every night gogo akalenzi iphutha ungiphuzisa lamaphilisi.
Ngisho kuthiwa ngihambile ney'ntombi ngoba uthi wayengathandi-ke mina ngihambe, kodwa kokuthi uma kuthi ngihambile-ke mhlampe siye kohlolwa-ke enze sure nje ukuthi uyangikhumbuza ukuthi ngingabuyi sekuhlwile ngoba akufanele ngibuye u-7 engakashayi. Fanele u-7 ngifike ekhaya, ngidle, ngisuthe, ngithi mpo esiswini, bese kuthi uma kushaya u-8 ngiphuze la maphilisi. Uthi Malwandle, I learned it very late in life ukuthi amaphilisi ugogo ayengiphuzisa wona zonke izinsuku ngo-8 ebusuku kwakungama-ARVs, okuwukuthi ngazalwa nginegciwane. Lalela ngize nayo. USindiswa-ke uthi aqhubeke-ke isitori sakhe, uthi uSindiswa ngangiyingane engaconsi phansi kugogo. Gogo impesheni yakhe yonke wayeyithulela kumina. Mina kwakuthi uma kuqala unyaka nginezicathulo ezintsha, ngisho kungathiwa neza last year bezisase-right. Mina kwakuthi uma kuqala unyaka ngine-thafisi lami elisha, nesiketi sami esicwebezelayo, namashethi ami angqangqayo, a-clean, a-fresh, crispy white shirts asesikoleni. Uthi uma kukhisimusi kwakubukwa mina endaweni emakhaya, ugogo wayengisonkisa aze angifakise lamaso. Uyabona lamasokisi lawa esasiwagqokiswa kusona ane-ribbon. Kusho ukuthi uma ngicabanga uNtango uSindiswa ngoba ama-2K awawazi lawo masokisi. Phela amasokisi sesiswenkile, sifake izicathulo zethu ezo-Vaseline shoes ezishayinayo, othi mosivala usibe nebhandle elijikela ngapha bosothi chafa. Ubusufaka isokisi lakhona elihle elinyukayo elinolace bese lizoba ne-ribbon mhlambe e-pink or e-red, libe nomhlobiso nje. Uthi ngangiswenka kwakubuka mina makukhisimusi kwakucaca. Mina makukhisimusi kwaMalwandle ngangishintsha kabili. Ngokhisimusi ngangifika ugogo ngangifike ngigeze, ugogo ahamba ayongibukisa ilanga, angiphi i-present yami, maqeda ukungipha i-present yami abese engenzela i-breakfast. Makaqeda ukungenzela i-breakfast ngigeze, ngigqoke, umswenko wokuqala lo owokuqala lo owokuya esontweni, ngoba ngangithi ngivuka vele ugogo sephekile uqedile every 7 course meal seyiphelele u7 colors wakhisimusi. Sihambe siye esontweni wokuqala lo mswenko lo enengubo yakusho enganqazelayo, ukungabi ithelelini engabeyini. Senginawo nombono wale ngubo zakhe ugogo ayemgqokisa zona, ukuthi ngibe muhle, ngifake isuti yami ngiphelele enanesigqoko, ngihambe ngiye esontweni nogogo. Uma sibuye esontweni ngo-12 sibuye-ke lapho-ke sengiyashintsha-ke manje, ngishintshela ukuthi-ke manje sesizohamba. Yabona into ayenziwe emakhaya ukuthi-ke babeyenza-ke le ngasekhaya kubo la babehlala ngakhona, nihambe nicela ukhisimusi emzini abantu, nifike niphiwa amakhekhe, nifike niphiwa amaswidi lapha, nifike niphiwa ama-fruit, kanjalo kanjalo. Uthi sengigqoka lo mswenko owesibili-ke lo wesibili-ke so-casual-ke manje, mhlampe sekuyisiketshanyana nje noma sekuyibhulukwanyana netop namateku, sengihambe ngiphuma ngingena emzini abantu ngoba phela lo kuqala umswenko bowasesontweni, kodwa nawo bewakhisimusi umuhle. Uthi bengiphila leyo mpilo kugogo nje, benginakekela, ngimuhle, ngicwebezela, ngingashodi ngalutho. Uthi sihambeke isikhathi Malwandle, hhayi kumfica ukugula ugogo wami. Uma kumfica ukugula ugogo wami sengila ko-grade 11. Makuqala nje u-grade 11 ugogo qala abambeke, banjwe lezi zifo zabantu abadala, nenini noshukela, nenini ne-BP, kumale kumbamba nje ngakunye kumbamba kumdedela, nenini neyiphika. Yimi njalo engishabashaka ngehla ngenyuka nogogo eklinikhi, mina engazi nenamba nendlela eyakababa weveni othatha abantu abagulayo baseklinikhi abantu aphuthumisa abantu eklinikhi abagulayo la ngasekhaya. Umalume akayingeni nje nomfazi wakhe, ngisho kungathiwa uzwi ubonile ubusuku bonke ngihleli ugogo ekhwehlele egule njani singalele, umalume ngeke umbone ngisho evela ezobona ukuthi unjani uma wakhe akanandaba. Wesi-ke umfazi wakhe owayevela athi meke kwagula ugogo avele avuke ekuseni acwebezele, agqoka sonke, ahamba aye edolobheni ozabuye kushona ilanga, ongeke uzumbone ngisho engena ngisho neplate noma nenkomishi yetiye. Letha lona ukuthi bayamazi ugogo ukuthi udlani, abanandaba ngoba vele egcineni kosuku ugogo unayo imali yakhe empesheni, uyanginakekela si-right so too. Uthi Malwandle ugogo megula kumxina ugula, kumsheshisa umgula, kumbambele eduze ukugula, kumxine, kumgijimise, ngehle ngenyuka, ngiphazamiseke nasesikoleni. Uthi ngiyakhumbula u-grade 11 wami wokuqala ngaze ngawufeyila, nothisha baze bamangala ngoba ngangiyingane ehlakaniphile nje sidala ukuthi kwenzakalani. Hhayi bangibiza ngelinye ilanga, bangibizela ne-social worker, bangichazele, babuza ukuthi kwenzakalani ekhaya. Uthi hhayi, ngahlala phansi nabo othisha ngabachazela ukuthi nginenkinga kanje, siphila kanje, njengamanje ugogo akaphilanga, kwenzeka u1, kwenzeka u2, kwenzeka no3. Uthi hhayi uthisha bangiduduze, kuyele ukuthi hhayi yonke into izoba right ekugcineni kosuku. Kodwa-ke gogo akakhohliwe ukungikhumbuza ukuthi ibhuku lakhe lamasingcwabisane lihlala kephi, namanye amabhuku akhe asethala, nazo zonke izinto, ama-birth certificate, nayo yonke into engiyoyidinga ukuthi ngamzukwane eshona evala amehlo ngize ngiqale kulesa sikhwama, ngingakofika abantu ngithathe lesa sikhwama ngisifihle, singatholwa ngisho nawo malume, singatholwa ngisho nawo ubani oyofika kuqala athi uzokhalisa, ngisifihle la engazi khona mina.
futhi lamagama asengiphatha kabuhlungu ke manje, and futhi lamagama kagogo asefika athola indawo manje engqondweni nasenhlizweni yami, ngoba isiyaqala kancane kancane ukwenza isense lento ayishoyo, ngoba naku uyagula futhi ngiyabona ukugula kuyamxina. The list of my problems is umasingcwabisane, ngoba ngiyazi umasingcwabisane wakhe u-up to date. Ingakho nawe ngizokukhumbuza ukuthi join Avbok Dream Team, uthole umasingcwabisane okwazi ukuthi uthole ama-rewards usaphila, umasingcwabisane okukhokhela usaphila, umasingcwabisane okwazi ukuzikhokha wona, umasingcwabisane okungenisela imali, uthole ngisho nama-incentives. Bheka nje, because this year i-Dream Team iyahamba iya kwi-MSC Cruise. Bonke abenze kahle from last year, they are getting a beautiful incentive ye-holiday, whole week away with MSC Cruise. Asiyeni ku-part 2 siyoza ukuthi isitori sikaSindisi ukuthi siphela kanjani.